But when you want to go see these things, there's so many things you can carry on. Uyidwala, uyinqaba, ungumhleki, ungamandla, ukuphila empilweni zethu. Siyathandaza Nkosi, sebenza kule ndawo, philisa kule ndawo, yogama kule ndawo, ngegama likaJesu waseNazaretha. Sikwenza mkhulu, siyakudumisa Jehova, mikhosi
osenhle gcwele siyakuthanda baba siyakuthanda liwe linamandla ngegama likajesu sibasimlilo wesibingelelo ekuseni egameni likajesu ahla yethu egcwele igazi baba wethu namandla onke ney'hlamvu zethu nkulunkulu zasempini ziba umlilo kulesi sibingelelo ngegama likajesu kristu wasenazaretha a transportation of God, angelic transportation. Siyathandaza kuseni, sanctify this place, Luisa Mosi, egameni likajesu wasenazaretha. Ithi lapha kuseni siyakudumiza, vele inkosi yamakhosi yangena elungisweni. Khuluma kule ndawo, philisa abagulayo, vula amathuba, khanyisa. Nkulunkulu wethu namandla onke, sinqobele silwele. Ukwenzela igama lakho sikunikeza ulungu ngegama likajesu wasenazaretha igama elinamandla in Jesus name. Ngobani la abaphethi behuba mahungu yebo kuhle Yesu Abba